Ugogo Pauline Mafuwane usehlale lapha impilo yakhe yonke. Unesifo sikashukela kanye neBP. Awukho umtholampilo endaweni kanti ukuthola usizo lwezempilo kusenzima. Umufowane uhamba ibanga lingaphezulu kwamakhilomitha angama-20 kanye ngenyanga ukuze athole umshanguzo awudingayo. Isikhathi ngikhuphukela ngishukela high blood. Lase kufuna ngihambe, ngifuna ngiqashe imoto, ingithwale ingimise ekliniki. Manje sihlupheka kakhulu lapha kithi. Kule ndzawo yakithi nathi uma singathola ikliniki la eSpelenyane besingajabula kakhulu sibonge. Ku-2015 lesakhiwo kwakumele sibe umtholampilo. Kodwa akuzange kuphothula ukwakhiwa kwaso. Umnyango wezempilo uthi isibalo sabantu sincane kule ndawo. Abaklinik mayita kanye ngenyanga abakhona ingisetakala lokho silitiko sitakubuketa senesiqinisekise ukuthi sikhuphula eMpumalanga le mebaklinik itangayo ukuze ukuthi bonke abantu batholakale basitakale. Amanzi kanye nomgwaqo esezingeni elifanele nakho kusayinkinga kule ndawo. Leli pitsi alinawo amanzi enele ukuhlinzeka umphakathi wonke. Lamanye ama-service asiwatholi kahle ngemandi apho amandi nekliniki ayitholakali. Siyakuyovota kepha ekuvoteni kwethu asiwubona umphumela ukuthi sivotele ini. Umasipala iMbombela uthi bungazi ngalezinkinga. Abasebenzisane nathi basibeketelele sisenda lo msebenzi kepha kwanyalo abawasebenzise lamandi lesibaniketa wona siyathi ukuthi simo lesikahle ukuthi emandi aphume emapayipini kepha ke siyaqhubeka sibaqinisekisa ukuthi njengahulumende siyathatha inkinga tabo. Kunesikole esisodwa samabanga phansi kule ndawo kanti njengoba kubheka ukhetheni lohulumeni bezindawo izakhamuzi zakule ndawo zinethemba lokuthi ivoti lazo lizokwenza umehluko.